Yebo mama njani? How are you? Ngiyabonga baba. Yebo. Ngithi umntwana baba. Uthi ngizongibonela kodwa usazobuya azobona kahle ngoba ungenise umphakathi. Umntwana loya. Lona engakufaka esifuthweni. The one I put in the steam. Obekade engawutholi umsebenzi. They couldn't get a job. Wathi uyabhala bangamphisi. Wasumthatha uzomfaka Put him in esifuthweni. the steam. Wathola umsebenzi. He got a job. Mayiqede uphuma esifuthweni. After coming out of the steam. Yanti uyayizwa indaba. Get a home. Nathi uyabonga ke namhlanje. Stay strong. Baba, ngiyabaza baba. Ngicela nawe amazobonga uze. The one who's faithful, please come forward. Nathi imali, yeah. Here's my. Spot. Imali ngibhalela khona. Let me count. Ngifundile ukubhuti ngizingifela ngakaba nestroke bangakhulumeka nje ngifika ngikathola wangusisi ngasengihamba bangabothi nje ngiphaphama ngafika ngala ngiphaphama asiyakhuluma sewuradio Stroke aseka. Wawuphethwe stroke. You stroke. Mina wamfika la ngakuthandazela. Here I pray for. Ungakwazi ukukhuluma. Without knowing. Mawufika la ungakwazi ukukhuluma ngiyakubona. Uthi khuluma phela. Konke awusenaso manje. Don't have stroke. Uzobonga ngale mali. You are thankful for this money. Ibhizinisi nayo sihamba kahle. Business is Ibe going well. better na ibhizinisi. That's bad. Bache, ibinjani? Ibe better isenjani manje How ibhizinisi? is your business now? Ungenile futhi esifuthweni. You entered the steam. Okay. Ngiyafuna esifuthweni babe. I want you in this esifuthweni. Enter the steam. Thank you. God bless you. Thank you. Omunye ozobonga. Another one, if there's someone. Singasibane. Sizofuna bamashoko. Father, Asikunikeze ithuba ngebaba. Yes,